hlobo yabo kuzothatha into engelutho yenziwe ngazuthi utho umuntu oyisomething ngempela oyigolide ezweni kube uyena umuntu okuzokwenziwe ngazuthi akayilutho uMaskandi ingakho uMaskandi ungenamlando nje oqondile yingobani ilonto leyo awucabange nje awucabange nje lento komgqumeni nomjengiseni ucabanga lento ubaba uBhekumuzi nomfazi omnyama uyibheke nayo leyo khuzana nomthandeni uyibukisise kahle nje ziningi izinto eze umlando uphundukezele manje umlando wakhona uphundukezele yabo uphundukezele kunabantu abane information about uMaskandi ukuthi kwakwenzakalani obabuthola bakhona sebeyoze befe manje abakaze benikezwe ithuba lokuthi kube yibona abantu abazosiqala phansi besikhiphe phezulu ngomlando yabo baningi kakhulu abaculi baningi kakhulu abantu abakhona endimeni othola ukuthi even nasemsakazweni bayesaba ukuthi beba approach manje noma even nalozo ekhulu lezo thizeni kwasanazo uthola ukuthi ayinalo ulwazi mayelana neindustry ngoba mhlawumbe ungizwe ngathi akasathandisiseke endaweni ezithize kwasha bacima kanjani sekukhona abangamfuni sekukhona abathi kuningi nje kuMaskandi kuhlezi nje kunobuxoki bakhona so abantu abafana nongizwe bona abantu abakwazi ukusisuggestela ukuthiwa kwenze u1 no2 no besilide into ezifana lezo kodwa labo bantu labo vele kuthiwe bayahlala ziningi nje izinto ezokudukisa umlando ezenze ukuthi impilo yaMaskandi ibenzima so izinto nje ezifana lezo mina into engiyivikelile leyo angifuni ukuqanjwa manga angifuni ukwenziwa into eyinkohlakala uyabona mayelana nalo Maskandi njengamanje engichazayo ukuthi vele zonke izinto sezi online manje into engichaza kakhulu ukuthi zonke izinto manje sezi online akusekho kulokhu ngibhencezo la kushona lena yonke into isi online manje so ke akekho umuntu onyanywayo la umuntu mayesesutha impumelelo yakhe akayeke ukucula mawuthi akasafuni isikhulume ngomculo asende abafana bakweminye imizi besibambeke ngamasende befuna ukusikhethela futhi ukuthi sithini ngoba mina angaze ngadla imali yamuzwa umuntu futhi ngisho kuthiwa ngayidla mawuthi khona ngayidla ngawakhokha lawo masimbe imali mina ngiqhubeke nempilo mawukuthi angeze ngikhokhe ulweke ongcono yabona kodwa ayikho into ongayenza mina uthi uyenzela uqiniseke ukuthi uzoyenzela ukuthi umcontrol never inamasende amakhulu bafana bakithi nkahla amasende ngihleli nje ngiwagonile angeke bafana bakithi khohlwana lapha angeyithathi nje imali zasemzini abantu lezo ilonto leyo yawa so mina ngifuna ube ngazi ukuthi manje ngiyi-employee yomuntu ufuna lokhu ufuna ukungicontrol ukuthi ngithini ngasiphi isikhathi sebenzi lonto leyo ayisoze yasebenza hayi namhlanje ayisoze ngeke uze kuqala namhlanje bafana bakithi lutho kahla amasende kuhlonishwa umuntu oyihloniphayo bafowethu emhlabeni kuhlonishwa umuntu oyihloniphayo emhlabeni kuhlonishwa umuntu oyihloniphayo isemhlabeni ke lapho yabo kuningi nje ngakuthanda ngoba buthozani langa yabo ngomculo wakhe kuningi nje ngakukhuluma ngithi angikuthandi kanje kodwa ngoba uma uthi uyabuka babuthozani langa Nkosi yami kodwa lo muntu lona ohleze ethobeka kangaka yahlonipha lo muntu uthobile ingakho ke ehlonishwa nje yawa unjoko mina ukhona nje kulo live ukhona unjoko kulo live ziningi izinto umuntu unjoko nokuzenza uthola ukuthi
ngithi hayi kodwa ngeke ngivele la yabo angifuni ukuvela ngeke ngivele ngobani ngathi mangiqala ngikhuluma naye ngikhumbula hloko ingoma azolonga insizwa leyana eyithobile obonayo nje ukuthi hayi lensizwa leyazwana futhi nandeqinise yabona so kulula nje ngiyazi ngakunako ukuthi noma ngibona ukuthi hey kodwa unjoko laphana offside yabo ngibona offside kodwa ngizothula ngoba ngizothula ngizolinda isikhathi esiright sokuthi ay no ngimlindele lapha ongcono ngizomshaya kulate ukuthi hayi kodwa ngabona ukuthi ushaya upedile lapha yabona ngobani akayona impi akayona impi akuyena umuntu osaba iqiniso like futhi uyithobile umuntu yeah ilonto ke sifuna ukuthi asibe nabantu akuphiliswaneni yabo nami sengiyibonela mina but Moses angeviolent ngaso sonke isikhathi wena ufuna ukucontrola cause wena une power kwasha wacima lo power loyo yesebenzisa kunyoko lo power leyo bhekani mina mawungifuna empini uze ngempi mawungifuna empini uyongithola khona njoba nje unomlomo opetowe kanjena nje yathi uhlezi uyidlela isiminofu ngicabanga ukuthi usasenawo lawo mandla ya futhi wena isiminofu singcono isiqatha leso sihlaba masupetowe kanje ngathi wathi utinyelwe ezimivi nje njobuji ya elinebotho mina ngiphelele nkabe yami angishoti ndawo insizwa impela nje mfana ungibuka ungiqale phezulu ungikhiphe phansi ungisuse phansi ungikhiphe phezulu ngensizwa ngiphelela nje so kodwa ke ngeke silwe egameni lomculo bengisho nje onadlozi eliphilayo lokuthi ngongayikhuluma into ongenayo amandla okuyenza Eshalapho sinyana lihle eshalapho ngothi ngithatha ababili abathathu sanibona bafiswana yeah sanibona yeah ake ngithathe nali ikula lami la umafiswana ya ikula leli ya shalapho uthi imlomo yethu yefana ayifani kabi lutho ayifani anginawo umlomo athi sibumbu mina ungibheka kahle umlomo wami phela lo mlomo wakho ushoda ngamalebe nje nanobhontshisi ukuthi ube isibumbu ngqo Ya shalava phoka mkhonza Hamba kanjani bafuso? Yebo bhuti Amandla angiphawa namancane mvelase kulo life wakho yini uyangizonda ngani? Awumuntu uzokhala amandla sokulungisa futhi sokulungisa ngesecond half Hayi zokulungisa futhi basithola isikhathi kama kahle kodwa Hayi yaphila mina ngingaqinisekisa nje ukuthi mangisela ku TikTok ngiyokhuluma noma ngayini engithandayo akunababa umpintshwa registry ngozongitshela ukuthi ngingakhulumi ini ngoba kudala yaqala lento bingakhuzwa akungathiye ngoba right odlubheba ze bawuyeka umculo baningi abacula ababulawa ilento baningabi abacula ababulawa ilento baningi mfowethu kunini abaculi beze bexolise mabexabe nomunye umculi bexoli kuthiwa baxolise mase kuba imabe eqashwa ku-event lonto kade yabakhona oduma kahle bethukela ama-omo cabanga insipho mfowethu ngalesa sikhathi phela i-omo isanda kubiza manje ngalesa sikhathi i-omo mangaphosisi yayi-45 ya kwangawona 2020 lokhu uza mkhonza 2020 noma 2021 no 2022 birthday yami thande lapha ngo2022 mangaphosisi omo ngalesa sikhathi yayi-45 kwakhulunyelwa u45 kaduma kahle mfowethu namanje sakhulunywa lonto 3 years eminyaka
busy kusakhala ngeomo kaDumahle wathuka uDumahle makubuza lo uDumahle Nkosi yami njoba nje ezomele kangaka Nkosi yami ukuthi wayesenzeni njoba eyibiltong enje kanje ukuthi wayesoneni kabani kodwa uDuma kahle laphana wasafarisha kakhulu futhi le nto inomthelela ukuthi uDuma kahle uthola ukuthi akasekho ezingeni elifanayo akaphindanga wabuyela esimweni noma ezingeni lakhe kusukela lapho kuza manje ngiyabona ngenxa yokuthi wathuswa yizo lezi inhlamba zabaculi avela benza isinoko sesinoko akasazi ukuthi eposteni engapostini kodwa odlubheke baze bakhetha ukuzingela inyamazana yabo bagxila kakhulu enyamazaneni yizo lezo zinto lezo zokuthi bethuwe kakhulu ngenhlamba mabekhuluma iqiniso bethuwe kakhulu ngenhlamba bengikuselele ngokuqashwa emcimbini odlubheke wazi wagive up emculweni wahamba lokhu uzolwisa inyamazana yonke lento kumele sithi right kuningi nje okwenzakalayo nabo Sminoff baze oSminoff bekuwosomahlaya bethu labo bala kumaskanda asawatholi manje amahlaya amnandi kumaskanda ngoba uSminoff uvele ehambelana nesigulane lesi soquality beyishayela amahlaya kumnandi yabo kukuhle yonke into kodwa manje ngesimo sokuthi kunomuntu owadecideayo ukuthi ngoba nakho uSminoff mhlambe sekukhona into angayithandisisi kahle kwasukwa lapho kwathiwa akuthuka uSminoff namhlanje uSminoff wakhethiswa iside ngenkani uSminoff kunamhlanje asawatholi lamahlaya manje ngenxa nje umuntu ziningi kakhulu izinto ezenzakalayo eoff kodwa izitsho ayiqali manje lento ayiqali manje njengoba nje besongela ama accounts ethu bethi bazowavala into right le okufanele ukuthi yenzeke Nikahle bafowethu. Yona into le right okufanele ukuthi yenzeke. Yabo. Ku right mabekwenza. Kufanele benconywe. Kumele sibashayile ihlobo sethi hayi well done hey niyayenza into yini. Yenza into yini kuyini. Ninamandla into ekubuyiseleni phansi abanye abantu ukudicelela phansi abanye abantu ninamandla. Kodwa lapha ko Spotify aninawo amandla nibonakala. Kwa YouTube aninawo amandla nibonakala. Anuwa amandla okuhliseka iqhaweleni. Ninamandla okulwisana nabantu abakhuluma iqiniso ngeqhaweleni. Abantu abatshela iqhaweleni exactly izinto eningakwazi nini ukulitshela lona. Khona izinto ezikhuluma la nanu abakwazi ukutshela amaqhawa iqhawe labo ukuthi ayilungisa qhawe. Engale keyboard kodwa ayithandeki yaba. Njalo ndo wathiwa sebesinda umakalabha laba bayawuzela. Makudlala iqhawe labo sedlala ama keyboard yabona. Nale style la sabo lesokugida esibhorayo stage basaba ukukhuluma zonke lezo zinto lezo lengoma nje engekho mnandi sebehlula nje ukulokhuza nawo sebehlula nje ukubuyela back to boardroom ukuthi hayi kodwa qhawe njengoba sesihlulo navigator lento ikhomba ukuthi sekuphela ngempela siyomkhava nini ulimit masahlulo navigator ngokudayisa yabo sofika nini ezingeni likamenzi sofika nini kubona omafiki zolo sofika nini kubona mase sidlula nawo umshini wemali izinto ezokufana ngabe ziyakhulunywa mfowethu ayiserious serious mfoka mkhonza ukhuluma ngezinto eziserious ezosiza iqhawe ukuthi livuke lithuntuthi yabo livuke liqosha kalozo into masikhuluma ukuthi hayi samzonda yabona neqhawe akusaculwa manje ngayimoto lento lokhu fake ama truck la no musukuba ne peer pressure masukulokhu wenze ngathi une peer pressure uyifake lokuba ne peer pressure la engazi ukuthi unonkliwi noma unondindwa becomputer ngama iPhones nama frontals no Steve Madden cha qhawe njengamanje akusaculwa ngayimoto ukuthi uphila kiphi level abantu they don't give a fuck manje wena umsebenzi wakho omkhulu obalekile ukuthi wena umculi each and every time kumele uqikelele ukuthi uya connecta nabantu so yenza ingoma ezoconnecta nabantu lesibhakabhaka lesi seyingoma semakhaza ukugidela akusagidwa manje abacula abalandeli abaningi njengamanje sesebethe ukufunda kancane so lento le yokugida isekuba isikhashinyana akekho umuntu ophela ingoma 24/7 ungebona osaliwe
ya ungebona osaliwe abasekho abantu nongqulwane la ongqulwane lo wakithi akekho umuntu osaphelela ingoma 24/7 njengalaba bakhona bayenza part time mose varsity mhlambe uyinto leyo ozoyenza nje for ukuthi u relieve stress ngaloso sikhathi mozobheka nje ivet iyasivezela nje labantu laba bagida nini Tuesday uyagidwa ke lapho Tuesday akuyonto ezwe aqembu nje amaningi la goal motor uyabheka agide kakhulukazi ngamaholidi kujinywa kanye futhi ngesonto because abaningi babhizi ngezinto ezahlukahlukene edrobheni so motor uyabheka lento ke lo into yokucula ingoma ezokugidisa phela ingoma ezokugidisa awukwazi ukuyilalela uhlale nje idinga vele ukuthi ugide okuso ukuthi lonto le izodlaleka ngaloso sikhathi sokugida kuphela uma ngingasafanele ukuthi ngigide sengifocus kwezinye izinto ngeke ngisakwazi ukuyidlala izinto nje ezisimple uma umtshela umuntu lonto leyo kuthiwa hayi emzonda vele nje amzonda vele i-truck la kwasibanibana iyekela lonto ayinasidingo mose ukuthenga bro mhla usunamandla olithenga kube sharp awukwazi ukuthi ungashutha u-ceiling board ungashutha ukuthi wena wenza u-ceiling board ebar mase kuthiwa wena uzohlulwa wena uzoqhamuka i-truck usuhamba naye emgwaqeni usahluleka kade usishuthela u-ceiling board usufakile u-ceiling board usuzoqhamuka ne-truck emgwaqeni uhlezi usithe ngathi ngalo muntu wako bafethu phela mina ngikhohlwa mina inhliziyo yami namaqhubu ayikho yimbi kodwa inamaqhubu angikhohlwa imemo mina ke ngiyastora lapha kwi long term memory ngidlala nezingane lo muntu lo nokwasilindisa ubusuku bonke silindi yethosi hasaqagela sathi hayi impela ukhuba kulokho hayi ubuya nayo Lamborghini le ya zilokithi hayi Lamborghini le ababethi hayi iBM wathi hayi ngathi mhlambe iGolf R le yabona sisiphikisana azile sithi imoto kagogo amasimbe ethosi yabo manje sizokhola kanjani masikwazi ukulindisa ubusuku bonke silindisa amasimbe ethosi into ekwi-level okuthonga wosiqiniso wabehluphekela nje sizobukhola kanjani lo muntu ukuthi le truck uyithengile ekubene sezoqhamuka naye sizemgwaqeni makuthiwa lo muntu uyazakhela engangazivezela kanjani yoswapha ama-blocks lo muntu okwazi ukuchoma ngezinto eyi-useless kangaka so wafethu ezinye zezinto ingalokhu kuthiwa sinomona no izinto engayenza sense manje siyayicabangela asifuni kulokhu sizwa ngenzwa bethu asisabhalelwa manje umthobo sisithola ngoba nenkomo zamalobolo vela washo uthe Holandi inkomo zamalobolo yeah so mfowethu ibrand yami nami ethi anginenze nje kanje uyabona brand yami le yeah ibrand yami ethi anginenze kanje athi thenga wardrobe uhlukale kunabembu lo wardrobe kuthiwa ngawufeba nimothi ngithenga wardrobe yazi ngento eshalo nguthenga ngawufeba Emvelazi into enye eshalo umjida lona ukhuba ukadapter to isikhathi akabona ukuthi manje umaskandi uyaguquka uza ngomunye ushuni and ucabanga ukuthi yena soloko egxile oshunini owodwa yabona umthandeni ubeloko ewushintsha ushuni ingakho nje ube namaqembu nje ewushintsha so namthandeni wayibona ingozi ukuthi hey madoda yabona abafana abancane beza nengozi awuthi ngiphume kulento le yemidala othi ngilokhoze othi kancane amafiswana wali ngiyabona lapho kuna comment lokho ibuya lapha na ethi hey manje qhawe leskiba sophumela ecebo lethu kanjala akithi wena qhawe lento kuye ngayishe mina qhawe mina la ngiphila khona ngiphila esilungwini esilungwini la angihlali emkhukhwini ngiphila esilungwini okusho ukuthi umnawethu mina ngiyakwazi ukufake ukuthi imoto yakhe yami ngiyakwazi ukufake ukuthi lo muzi lo owami ngoba nje ngiyafuna nje ukuphila lawo masimbe empilo ngawaphila mangithanda yabo
mina mangithanda ngavela njengamanye ama content creators lawahleze evela engazutha nezinto engenazo ongezona ezabo ingavela njengalowo muntu makuthiwa nje ngidalwe ngaphila leso motherfucker leso into bengayenza le simple nabo umkhoza nje baqoqa amabhitha namadola acijile bengazi ukuthi ngiboleke namabhitha angithi nabo laba enithi bangcono kunathi nabo bayiboleka lezo zinto siyakhonjiswa phela kuthiwa hayi ijacket kaSibanibani ibhluke laSibanibani leso siqoko leso sikaSibanibani hayi umuntu kusuka phansi kaphezulu into zabantu inhlanganisela kuphila lonto leyo nibona ukuthi nibona ukuthi vele sengijwayeleka kabi kube big deal indaba okukhuluma ngempahla mina mase ngigqoke lokho wena obona ukuthi ku right mhlambe nakumina ku right ukuthi nje kuphela ngamngelo ukuthi amandla akhe ngakabi nawo ma ubona ukuthi wena mawusugqoka lo masimba lawa lozo zinto lezo kufanele ukuthi kwenziwe ngazo ukuthi manje sekukuphela komhlaba senze njani ke singenakho senze njani sifa ngaphansi siphile kuphi ngaphansi kwamanzi senze njani sicashe masinibona Danethe nizosihamba nisishaye ngani ngishitshela profile pictures esingijwayeza kabi nabafana noma asijabukisi thina asifune kudatshukelwa futhi kahle la deshe thona ufuna ukueda leje ngibhokana nonbuzo ukuthi amadola amanjani folk man yeah mafethu in 5 minutes sekuzohamba hawu hey ibandla niyaphila bafethu shela ngidlula la eThekwini ngabo 3 lapha ngithi ngisawuthola ngizokuphuza ngibone indoda iphethe oflower bawu10 sengiyathola ukuthi hayi bake balale hotel phambi kwaizolo kusho ukuthi indaba zama account ukuthi ablock bekhulunywa khona balwa kangaka nje basutha uflower phela uflower uyalibanga ulaka nawo mawuzokhuma wodwa ngoba inyama iyadula la ku Small Street ke eGoli kusayeki engathi babhokile laba check impahla mawudayisa ngokungemthetho nokugqoka ngemthetho manje amagushi lawa kaTema yawasadingeki ngathi usuyabuza ukuthi mana ke leteki lakho ndoda lasheshela igwinya nje lifika usulithatha phi ngoba leli alikho la kwagushi engathi ababhize bakhanda oflower uyazi bashobolo khona into abantu engisazobenzela yona esimple abantu kuyabezwa bethi siqiniseka onalutho kwasho wachiba kanje ngoba futhi lonto ayingizacisi mina awunalutho man awume kancane awunalutho mana akubuze mfamvelasi mabethi awunalutho baya understand ukuthi umuntu uyahlala kanjani kunemali engenayo noma bafuna ukuthi nawe uziyothenga amagushi lapha ku Small City beze bebona ukuthi unemali phela ayihluphi leyo mabethi awunalutho abakwazi nje ubuhleli kanje ukuthi ungenelwa imali ngosuku mhlawumbe uhlula kwathina nje sivesike sibona abelungu imvamisa futhi yalabantu abakhuluma kakhulu yilabo ngathi masuthi yamlandela yena kusumphenqizinga izinqa gcwele uflower uzoyithini ke leyo nto umuntu osutha uflower kodwa mashobolo mina ngiyakuxolela ungabi nalutho kanje ngicisha ngikhanje ungabi nalutho kanje ukunokuswela ingqondo kwinkinga kakhulu phela ungabi nangqondo hey ngiyakuxolela ukulokhuza ngoba at least wena mne wethu at least ma ungenalutho kodwa unengqondo banalo ithemba lokuthi hayi mhlambe ngiyogcina ngeshayisile kodwa ma ungenangqondo ngisho kuthiwa mhlambe usonakho kodwa futhi nakho lokho nakho uzogcina usuphunywa kalula phela ngoba wena vela unangqondo ingakho nje even nabo khuzani ingoba nabo banangqondo ngoba nabo bathi sebekuphethe bephethe igolide bahamba befuthi inqindi la bafuna ukwenza kakhulu bafuna umaskandi uzwe ngabo kakhulu bafuna ukucontrola everything ingakho wena namhlanje sebedlulwa nawo limit abafika abacula baqale ngeCovid
ilonto nje ungabi nangqondo ukuphumelela kumuntu ukuba nomali kodwa unayo ingqondo ukube mina ngathola ithuba ukube nje mina ngathola ithuba likaKhuzani ngabe namanje ngisasetop we amabhadi awuzoba nawo enkosi ukube mina ngathola la thuba elifana la Khuzani ngifavorishwe awucabanga nje ukuba ngathi ngiphuma esikoleni ube ngathi ngiphuma esikoleni ngathi ngisayizamela impilo kwaqhamuka umuntu wathi hey ngiyakufaka emsebenzini wena ubaba wakho kwakuyiqhawe la kabi noma ngiyakufundisa wena ubaba wakho ngiyamazi kwasha wacima kanjani awucabanga ngizothola lo thuba lelo ukuthi ngingaface ngifakwe nje kube mnandi kube nje yakalula ngoba naye phela kwathi hey ngathi ushisokwebhova wafaka amafoni ebhova wafaka waxuthwa nendidane kwayinto nje washonela umtshengiseni wasala nabalandeli ifa labalandeli ifa lasokhosini ifa leindondo ifa lababhali bamaphepha uyabona nje lo fa yayibona lo ndaba yazi mfowethu yayehlele ugenius lo ngifana kithi mfowethu ngizwa ubuhlungu uyacanga mfowethu ube mafamafa nje kini bengingenalutho bekukwandlana njengakithi nje naye izamele yabona mawukhona lendidane semdala nje kwavela kwaqhamuka amafa nje kunabantu abanamadlozi akhanya namhlanje useyadabukisa yaba namhlanje usesola thina manje ekubeni kuyena manje obopha inhliziyo walwa ngisho ungasafanele sekufanele ukuthi a relax man a run industry a relax man asho ukuthi hayi manje yimi ngempela lo sengifikile ngempela manje lokho protective usaba bazosondela yingakho uhambelwe wazi wamthola umuntu azomshaya yazi ukuthi mawukhuluma ngendaba yendidane mfowethu ngizwe ubuhlungu indidane ngabe isaphila kuba amahewe indidane akawaminyanga ngabe ngisekhona wasuka kwaminya amahewe ngizwa nje ubuhlungu mgibe your shit mangikhuluma nje ngento endidane aminywa kakhulu amahewe endidane ngabe isaphila okukhombisa kona kwesikhathi ukuthi kahle indidane nebhova kunomuntu okusamele nje akababonga ngoba indidane mfowethu yabona akudlali isiqiniseko ukuthi umuntu aphuza amahewu hayi la nento ngebhadi igama lebhova amashobolo ngokunikwa lo yamuntu ukuthi uculiso kwalo hayi ngiyabona nje kwebhova nje ngiyakubona nje mfowethu okwaloko awucabanga umdibi uyagula sengifike ngiphuza amahewu wakhe yini nje leyo mfowethu isibindi esingaka awubancane amashobolo la vese xazululo nomgibe hey wekhona kunjani mfowethu hamba sendebe zenje khona kunjani wena wala ngithi am supercalifragilistic hey ane islam kholo hey hey umuntu angazahleke kanti wesiqiniseka uchaza wekholo le account yakho yenzani on and off yini inkinga yakho i-account yami ikhona mnewethu ikhona kunje kuphela angithola mgibe uNkulunkulu wasinikeza ithuba uNkulunkulu hayi thina uNkulunkulu wasipha kukhona konke angakasinikezi khona kodwa khona okubalekile wasinikeza khona ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi uphambi kwabo yabo abantu bethi behubha ukuhlakanipha wena vele uphambi kwabo ukuhlakanipha kuyakulandela yabo so ngaba nenhlanhla enjalo mnewethu so nje ngiyabona ngiyabadlikidlikisa hayi gadlaza mfowethu ngeke hayi cha mfana wami cha ngeke kulezi insuku ayi ungahle impela mfana uyawahla straight yakwazi ukwahla hayi uyawahla hayi insuku mfana uyawahla kakhulu lezi insuku mfana hayi ngeke kahle ayakufani wegolo ndoda akufani wengquthu mana akufani mfowethu hey nguwe nje usifela kancane la mfowethu sikhona hayi sawahlala nalamakhetha angomashobolo manje
go live into ekhuluma one way ayi amasimba yilo Mgibe uyawafuna nawe lamahewu wawaphuza ndamahewu nawe mabona mahewu manje kona amahewu la aqedelwa umalume wakho lawa iguli ndidane nofika aminye amahewu abhala nerecipe ohamba nawo bathi awakhanda kumanje angithi wena Mgibe yazi ukuthi ngilungisa ini la ngilungisa ukuthi wena Mgibe kunabantu la abathi awangazi sibone angikhuluma nje straight ngento eshow malume uthi hayi sidlela umona ukhuzana mina ngiyakuphika lokho Mgibe ngesizathu sokuthi akwazi kuthiwa sidlela umona ukhuzana ngiyabo umkhuzana uwumculi into ebaluleke kakhulu ngaye isabout umculo wakhe ukuthi kanjani mhlambe nangendlela akayiveza ngayo emphakathini as a public figure ngabe zinkulumo zakhe or nje indlela actor ngayo izona izinto esokhuluma ngazo lezo okay it's fine so uma kuzolokhu kuthiwa sinomona ngokhuzana okusho ukuthi lapho sizolokhu okusho ukuthi lapho kahlathi solokhu sikhoshela ngempumelelo yakhe ke manje ukuthi hayi ngoba nakho nomuzi nowakho nemoto wanakho nani nomona ngaye kwasho wacima kanjani umbuzo wami wani uthi ngabe kahle kahle bonke abantu abaphumelelayo okusho ukuthi siyabazonda manje kuqala ngani okusho ukuthi uzothi wena Mgibe wanakho uzakhela umuzi wakho nje la engabe umuzi wakho noma wayihlo uwakhile sekufanele uma ngibona umuzi ke omuhle lapha kaNongoma ethi hayi ngiyamzonda umuntu owakhalayo nayikho into njalo kunalokho abantu mabenza izinto ezinhle bayasiqhubuzela ekutheleni nathi sifisa ukufana nabo kulokho okuhle abasuke bekwenzile manje mase sizolokhu sincikuselela ngokuthi hayi sinomona ngokhuzana kahle kahle okusho ukuthi bona okusho ukuthi yena akakabi lento ayitshela ukuthi uyiyona so ukuze nefile ngazuthi uyilento ayitshela ukuthi yena uyiyo noma afisa kuba yiyo but emphakathini enze ngazuthi useyiyo okusho ukuthi usadinga approval lethu thina kumele sipraise lokho akwenzayo so that naye ezoba happy feel as if he made it kanti akakakwenzi lokho so uma kungathi khona singaboni khona kahle uyaqala wenze njani ubone ngazuthi sinomona igama lomona ke liqhamuka kanjalo yabona naMgibe uhlazi uyihambela ngenyawo zakhe ezihlazo uhlazi uyigqwela wophaqa bakho nama tracksuit ingoba naleza lokhuza naleza icathulo zakho lezi ezibizwa ngembongolo yabo mawusuku uyiyele esontweni naleli jazi lakho engicathi linuka intuthu lela jazi mawuzolibhekisisa kahle le ntuthu leya mawuzolibhekisisa kahle so mawubheka nalela jazi Mgibe indlela nje angini manje Mgibe mhlambe ngempela zikhona izinto eziphathekayo wena mhlambe osunazo empilweni kodwa manje awunayo ingcindezi yokuthi kufanele ukuthi thina size sikuvume ngoba nakho ufake ingubo zokugqoka sekufanele ufake ingubo zokugqoka manje ufuna ukusiconvince ukuthi hayi ngempela ufuna ukusiconvince ukuthi hayi uyiyona ngempela lento oyitshela ukuthi uyiya kwesinye isikhathi awudinga approval if ukusesigabeni esikunelisayo manje lento ilonto nje ngikhathaza lento ukuthi kuzolokhu kuthiwa sinomona bonke labantu okusho ukuthi abaphumele kufanele kuthiwa sinomona ngabo manje no ayenzi sense lonto le kodwa ngikho lapha bengisho nje yabo mina wegahlaza mfowethu into engikhala ngayo ukuthi unakwelani kangaka yabona mfethu nazo mina mfethu inkinga yami mfethu wonke umuntu la kuTikTok mfethu uyedelela ilama genge ama Red Nation lemsunu le iyeyisa ilama golo application nawo play manje umbuzo wami uthi uqiniseko pho unani kati yena waye ngazuthi umuntu bafethu lemsunu ama Red Nation iyeyisa bafethu yazi bonke bayisa labantu nangapha ngaphesheya futhi nala amagolo ayeyisa futhi nawo manje umbuzo uthi manje unakwelani pho uqiniseko amadoda ngaye mina inkinga ukuthi Kulo kuyisa. Kuyisa umkhonzi. Now nale elinye leligolo kunegolo lebevela manje lokuthiwa uMr NS lo nguza yeyisa mfethu
ingathukanga ngezandla nje ikhomba nje kuphela pho manje yini phone umbuzo wami uthi yini kunabo isiqiniseko kangaka nanaka ugadlaza kangaka nimnakelana ugadlaza yazi iqiniseko usuvele manje waba ibrand manje yabona bengisho nje emini ngithi isiqiniseko uma engahlakanipha vele konke onke amavukane abe manager yawo straight ngoba sebekuphakamisile manje ukuthi unawa nani mina ngazi bafowethu why ngale operation bezonaka wena nje kanje nalompotolo wekhanda uyeyisa lokuthiwa ubani ultramed uyeyisa naye yabona manje unakwela nayo inkinga yami nawo unakwela nazo nje into engiyibuza wena ukuthi bakunake nani mhlawumbe mangangena ama-operation achaza ukuthi simnaka uba bafowethu ama-operation wakhona ayeyisa amalokhu ama-operation akhona naye eyisa manje phona uqiniseko bakithi ugadlaza unakweleni nanzo mninkinga yami ilapho hayi wena nyawo zomthakathi inkabe yami ngicabanga ukuthi wena mfoka nyawo zomthakathi ezakho lezo ngicabanga ukuthi wena mne wethu umehluko wami ukuthi mhlawumbe angithi manje wona Mgibe lento isukela lapha kwiParis yabona so lento lokhu iyastaka yabona mabebona iParis lokhu kuthiwa isishaya 30 million usiqiniseko becabanga lento ababezama ukuyenza kwigushi bebheka lapha kwigushi bethi bayibulala Mgibe ukhumbula kahle ngalo langa wangalela yabona bethi bayazama ukuyisaphaza lapha ku Facebook ngime ngilimele iqiniso ukuthi akwenziwa kanjalo futhi akwenziwa lokho nathi ngekhona ezinye zezinto lezi bafikisela ngobhlungu wena Mgibe uma uzobhekisisa kahle nalento ka online phela Mgibe yibe ngipromote ngayo yonke indlela futhi ndawasanawo lama Red Nation nyana lawa khona awazi nje lo online bawuqonda kangcono nje kakhulu ingobani ngabavula amehlo uthi hey bafuthi musani lokhu nibhayiza lento yenziwa kanje isimple kanje lento yenzani kanje ngenani kanje yenzani kanje simple so njengoba nje nabo sebehluleka bakhumbula lento ipheno ukuthi hey usiqiniseko lo wathi mayifika la ku TikTok ngawuvala nje ngomtsinela ngawuvala ngoke ngathi ayenziwa lonto leyo emcimbini bonke abacula balingane mana angingabikho lo thola special treatment ngoba esana sokuthi uqedelise iCD yabhova sayiyani lo special treatment la abacula bafane man abacula bafana abaculi umculo makufanele aqashwa kaqashwa uma ukuthi abalandeli inkulu ingoma yakhe kubalandeli bamdiki iloko zinto izinto eziningi engifeke ngayilungisa kumaskandi izona zinto lezo lokho ingakho usiqiniseko ke akapheli ngenxa yalonto lokuthi ngilungise lapho mfowethu xazululo yabo mfowethu bayinaye ezilibomvu hayi qhubeka Mgibe ngazathi ubukhuluma hayi wathi zelibomvu mfowethu ayikho inkinga zelibomvu ngazokudayela namgibe yena msunaka bafowethu niyaphila nonke no wemvela siyanqelani ukukhipha nje i-single track mfowethu hayi donate no 10 rand nonke nene ngifollowers sizoyikhuluma lelo khuza hayi uzowaqola uphathe kahle ngizokunikeza udrinka 2000 mfowethu ngiyayazi imali ka drink ngiyakuzobro hayi awuphathe kahle isixazululo sokuthi mfowethu sinoma yogathi kwethu nezwa ngoMax nomfoka Mnyazo ukuthi idrink u2000 rand so Mgibe 2000 rand mfowethu uzokunikeza wena okwakho ukuthi wonke umuntu ofollow usiqiniseko kuke akafaka u10 rand kuphela cha Mgibe mfowethu ngicabanga ukuthi mina asimfake e-studio ngeke ukusihlula ukuthi simfake e-studio siqiniseke inkinga ke nje zelibomvu mfowethu wengena umkhuzi Mgibe umkhuzi yabona nje zelibomvu mfowethu akekho umuntu engimaziyo mina wathi TikTok ofike waqala i-content yakhe wase guqiqi wase uyacula zathi izinto zimhambela ngathi awubalake bonke ukuthi abantu aba-TikTok bonke babu yabona uma songathiwa uMgibe nje usomculi ngavele ngibe ididi ngempela
so No, umgibe. Hawu ungakhulana umgibe unamalimi. Hey ungazosibhedela lento ongayicula unamalimi ungazosibhedela. Ngathi ngibuka umgibe bengifisa ukuyisa umuntu wami ngathi ngiyabuka sengilayela ngquza yengoma eculwe leli igole lomgibe. Usanga mfana bangeke ngithenga umuntu lonto leyo. Nalo disappoint ilonda njalo babemhlohla kanje kuthiwa kaqule sosekakhawu ingoma zisitakile bona ilonda nje zimile ilonda hayi Mkhoza awukani Mkhoza mfethu yabona hayi bo zonke lamasimba lawo nengitshela wona zonke lezi zinto lezi ngaya kuze kulunga bafana bakithi ngamane kuyebo osiqinisayo ngempela nagoro lekujokisa side ke mfethu uyabona Gadlaza mfethu uma ungathola lomqondo we-event vele usibeke mfethu wena ngokwe-popularity yakhe amathikithi akhe angakwazi ukuthengwa through yena ndoda uvele uvuke nje mfethu miyakele usibeka wena golo baningaba abaculi kanti nanalo namgibe